Yena ubaba washo wathi konke unikezwe u-anti, kodwa u-anti kukhona amnikeza khona. Akashongo kodwa ubaba ukuthi mhlampe okunye mhlampe emabhizinisini ikhona imali mhlampe njengokuthi into zama-cash up kanje mhlampe inikezwe yena kanjani. Konke bekuya ku-anti. Yakuphatha kanjani leyo nto mfana wami? Yangiphatha kabuhlungu kakhulu. Ngoba ubaba ubesondelene kakhulu nomkhulu. Kodwa kuthe sekuthula umkhulu, izinto zashintsha. Umkhulu kodwa wenza ighost ngoba phela kusho ukuthi zashintshiswa ukuthi umkhulu ubhaleni. Ya uyena umkhulu nami ngithi uzobhalansisa angazi kwenzakalani. Yakudina leyo nto. Yabo nje cha ubaba wakhe ongazange amtshele kahle Njabulo story kahle ngoba phela ubaba wakho Njabulo naye wayishiyeka ubaba kwawukuthi akakwazi ukuphatha ngendlela efanele. Yabona manje nami sengathi njengoba esephuza ubaba uyena ongenza isili odlala ngami noma okay anti odlala ngami angisakhona futhi nami ekugcineni futhi ngiyangena phakathi kuyona lento le yabo manje ngathi sekuyimina kuthiwa yimina engivuyisa ibhizinisi lasekhaya mina mhlambe engithatha imali. Alright, indaba kaShana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda. Enhla nasezantsi ke zonke khona eNingizimu Afrika sibingelele lena ke iBlack Life TV. Igama lohlelo libizwa ukuthi Yiso Ngeso. Igama lami King Sichaka ngokaluqa. On my left hand side khona la Queen. Yebo Mlangeni Makasela bafethu khona la kulolu hlelo olumnandi kakhulu luthi Yiso Ngeso. Noma lithusa ke nalo traumatizer kwesinye isikhathi but kubalekile ukuthi sigcina sifinyelelile ekuthenini sithole ukuthi kahle kahle kwenzakalani and abantu bese bethelala amanzi ngoba inhloso yeBlack Life TV ukuthi abantu behlezi kukhona ubulungiso kuyo yonke indawo esifika kuyona. Mina Mlangeni Makasela angithatha ithuba sibingelele usisi Luqa. Sawubona njani? Yebo ngicela ubingele nje umbukeli usho ukuthi ubaba kaba bese uvela uhlala phezulu kodaba usofuna sikusize ngani sisi? Igama lami nguNono wakagcaba isibongo. No. Ngifuna iBlack Life ingisize mayelana nodaba la mfowethu nendodana yakhe. Okay. Sake saba nenkinga ke engakashoni umkhulu ubaba uzala mina. Umkhulu ngingachaza ngomkhulu umuntu benamabhizinisi enakho konke farming yonke into nje enakho nami ngumuntu ongagxilile kakhulu emabhizinisini ekhaya ngiyifundela so umuntu obekuyena osondelene kakhulu nobaba bekumfowethu. Ngokuhamba ke kwesikhathi ke wasishiya ke ubaba emhlabeni kwatholakala ukuthi kwi-will ubaba ngathi ubhale mina. Kwake sekuba ke nengxabano noqhekeko ke emndenini ke ngoba ubhuti naye khona ingxenye wasalelwa yiyona. Kwawukuthi ngokuhamba kwesikhathi kwamhlula ukuqhuba ibhizinisi ngendlela. Ngabe sengiteka over ke manje ngineyinkinga nayo umfowethu asikhulumisani kanye nendodana yakhe uNjabulo asikhulumisani. Right, ngifuna ukuthola la ngibuyisa lemuva. Ubaba wakho wayebhala iwili mayebhala wena wawumuntu ongekho ebhizinisi uthi wawusentweni zokufunda. Yebo. But you also involved. Yebo. Umfowenu yini emlimaza kahle kahle ngoba ningasezwani ngobheka wena ngokwakho? Good question. Into emlimaza kakhulu ngibona ukuthi bebesondelene kakhulu nobaba kuyibona ababhekile okwamabhizinisi mina ngingayinakile izinto. So wathi esethola wayetshela ukuthi kuzobe kubhalwe yena. Wathi esethola obesethola ukuthi hayi ubaba ushiye yonke into kumina kanti mina bengagxilile kakhulu emabhizinisini. So wamshaya ke lokho kakhulu. Wabesephuza nje kakhulu kungasakontroleki emabhizinisi. Kwawa nje konke kwamele kuqalwe phansi ke kuvuswe ke inkinga zaqhamuka kanjalo ke. Okay. Mina salo sami ngifisa ukwazi ukuthi ubaba fine washayela wena ngoba ebona ukuthi usunesikole yabo.
Iyathembisa vele umuntu osenama qualifications ukuthi Yeah. ngoba isikhathi siyashintsha, Paperwork. you'll be able ukuthi uthathe ibhizinisi ulibeke to the next level. Mina in my head I have this thing ukuthi noma ubaba ngabhala noma because niyigazi elilodwa kwabanzima yini ukuthi wena uthi okay mfowethu do you mind if wena uthatha le party mina ngithathe le ngxenye ngavela ubaba akasekho kodwa konke sizozama ukuthi sibhekisane nawe la ubone ukuthi ngalokhuzana wena noma wavela walithatha nje ibhizinisi wathi vele libhale wena waqhubana nomsebenzi mhlambe entweni kanjalo kwenzakalani. No, akubanga kanjalo, angibanga selfish. Umfowethu ngamnikeza okoye farming nama-tax, mina ngabheka lokho kwe-driving school. Kwahamba ke isikhathi ubephuza imali eyisebenzisa ngendlela nje engekho right, kwashabalala ama-taxi awasekho, kukhona eyodwa. I-driving school nakhona iyawa ivuke cause ngoba imali into nje angakwazi ukuyigcina. Wasuyabuya wena wazokuvusa. Ngabe sengibuya-ke ngizotake over yonke into. Ilana qala nagejana. Saqala khona-ke ukugejana nongaboni kaso. Kodwa wena nakhona ukwenzela ekuthenini isibongo siqhubeke sakoca. Yebo, nomnotho uqhubeke ekhaya, uqhubeke ukhule. So issue yakho njengamanje isekuthenini ingane kamfowenu nomfowenu bahlangene ngawo. Ya, kunaney'tori ezike ziqhamuke emaceleni esizwa ngabantu. Woza nestory noma esisodwa eziwu-2 ukuze sisebenze phezulu kwento ephathekayo. Kunomngani kwaNjabulo, ingane kamfowethu. Sure. Owake washo ukuthi njengoba emathekisini kwenzeka lezi zinto ezenzakalayo. Ama-taxi ayashayisa, odrayiva bayadakwa, benza yonke into, abayikhokhi imali ephelele. Engazuthi uyena undodana kamfowethu onesandla lapho. Imali ye-cash up ayifiki iphelele, ngesinye isikhathi buye ingafiki. Nje into enemali nje, unesandla. Unesandla nje. Sure. Loqa mfethu. All right. Mina ngithi asenzeni kanje. Mbukelo Black Life TV, I think kulolu daba kuyaphoqa usizama ukuthola uNjabulo. Ofithi uthi anti kuwena ngithi ingane mfowenu simply because umfowenu ngibonile ukuthi isimo sakhe nje bese nje yana edla kakhulu angesikwazi ukukhuluma into esile sichaka. Ngiyenda. So into esikwazi ukuyenza ukuthi sinethimba sihlanganise ukuthi simthole uNjabulo ukhona sanda sami. So sizomcela ukuthi eze ngaphambili sikhulume mhlambe bese uyamchazela izindlela ozizwa ngayo naye akhuluma akucabangayo nakwazi ukuze sithole iclosure kulolu daba sibone siyanjani phambili. Sure. Asenze njani ke mbukele kwe-Black Life TV njengoba sisechaza udaba lakhe cela usizame senze kanje sivele simthole uNjabulo abe khona la sikhulume naye sibone ukuthi ngempela lolu daba so hamba sigcine sikwazi ukulungisile silungise yini thina sinoluqa khona la kwa-Black Life TV asenze njalo simlande baba. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukelo we-Black Life TV isiqephu sesithi isongeso myself Mlangeni uMagasela angihambi ngedwa kulolu hlelo I'm with my king. Ngaza kodwa Kingstar lo ngakaluqa njengoba besishilo sale sisithela kokuqala ukuthi thina sixoxe into ezayo side elilodwa asimlande lo side lesibili sizwe ukuthi isitori masasihlangene sisonke kuhambani Gaselo Mfethu. So vele isitori sisasasonke into engizoyenza njengamanje cela ukuthatha ithuba ukukhuluma ithuba bhuti wami omncane ngikubingelele unjani? Ngiyaphila nami baba. Mhlawumbe ubhuti uba igama lakhe? Igama lami nguNjabulo Sibongo ngwakaZulu. Okay. So Njabulo u-anti wakho lo mfethu? Yebo, anti wami. Sharp. So anti wakho mfethu ufike wasibekela udaba la sesiyabona ukuthi kubalekile ukuthi avele sikuthole ube khona bese yalichaza yena yabo ukuze sibone ukuthi singamsiza kanjani ukuthi ilungiseke lolu daba. Yebo. Awumtsheleke mfethu. Ya Njabulo. Ngikulethe la. Ngifuna ukuthi uvume emehlweni nami ukuthi zonke lezi zinto ebengizizwa ngabantu zikhona yini. Sikhulume nje okuningi sikudlulise makuthi kuyadluliseka. Kodwa nje kahle ngifuna sikhulume kahle mayelana nezinto bezenzeka emabhizinisini asekhaya okwaziyo vele. Yebo, ngiyazi. Ya Njabulo uyazi inkinga besinazo ebhizinisini emathekisini ukuthi besinazo inkinga ashabalala kanjani amabhizinisi. Ya ngokuncane khona engikwaziyo kodwa angazi kakhulu ngoba
ngoba lokhu kwashona umkhulu nami phela bengikhona la ekhaya. Lokhu kwashona umkhulu izinto la ekhaya isahambi kahle ngoba ama-tax anikezwa izinto zanikezwa wena nobaba waqala futhi lokhu nje kwaba wena ophethe izinto la ekhaya. Ubaba waqala washintsha waphuza utshwala Wo mfana. Ubaba wakho okwakuyena owayephethe ama-tax engangimnikezile ukuthi akabambe ama-tax ngoba nami kwakukhona engangibhekene nakho ngaleso sikhathi. Kodwa mina Wayenawo amanye amabhizinisi owayebhekene nawo ngaleso sikhathi engangimnike wona ukuthi awabheke. Wenza njani yena? Wabona ukuthi akaphuze adle imali enze zonke izinto wayizenza. kodwa mina ubaba kumina abekanga kanjalo. Wathi nje wena konke kukade wena. Kumina akubekanga kanjalo ukuthi mhlambe khona okuncane kuyena mhlambe okungenayo noma wathi akakugade. Kanti futhi mina into engixakayo ke mina bengiyibona mhlambe ngathi ngusizo la ekhaya ngoba o-driver ngizamelile abebekushayelela wona lama-taxi la uthi angikuzamele abantu ngibona nawe ngathi kashabalala ngithi ngizama nami ngiyalungisa nakhona lapha kwama-drive la kwenziwa khona i-driver's license. Njabulo kodwa ini ukuyizama ngoba phela labo driver bakho bebengayilethi imali e-cash up iphelele. Bekwabangani bakho vele. Ya ngiphinde kwabangani bami kodwa o-driver abanye bekhala ukuthi emgaqweni kwesinye yabo nje ngoba kuyikhathi zomnandi zoDisemba begcwele amaphoyisa imigwaqo igcwele nemali bekwebe. Niphuza ngey'moto. Beniphuza ngey'moto bengeke ngawatholi amathikithi. Niphuza ngey'moto zokusebenza. Kwenzakalani-ke lapho? Hayi ngeke besingaphuzi ngey'moto zokusebenza. Usanawo ama-tax mama? Ama-taxi awasekho. Khona ngabe? Kukhona eyodwa i-taxi ekhona. Nakhona i-taxi nje ehluphayo. Iyahlupha nje. Ama-taxi ayahlupha. Amanye nje kufaka kwakukushayisa. Amanye nje izinto kuningi nje. Ngiyakuzwa-ke. Enye into oyishilo la sihleli. Uthe khona umuntu wakuhlebela wakutshela izitori ukuthi kwenzakalani. Mtshela uNjabulo leso story. Ya Njabulo wafika umngani wakho ezongitshela uSipha. Yebo. Owangitshela ukuthi nanihlangene nobabili kubo konke ukushabalala kwamabhizinisi asekhaya. Awu wawunesandla nanihamba nonke ndawonye washo. Wathi sesiside isikhathi ethule bengasakwazi ukubekezela ngcona vele angitshela. Wabe sengitshela ukuthi ubunesandla kumele cash up yonke into amabhizinisi farming ubunesandla kuko konke nje izinto bengasahambi kahle indlela yokudistribute. Awu mina la ekhaya ngithi ngibhekile nje. Ngoba bengithi ngibheke kanje la ekhaya ngithi ngusizo kanti mina ngibheke wena uzibheke wena. Anjabulo kukhona imiqiniso-ke emva kwalesi story leso ukuthi umngani wakho asho ukuthi khona izinto zenzayo intentionally lapha ekhaya to destroy the family. And enye into esho uNjabulo khona la ngibambe khona uthi wena Njabulo ubaba wakho wakutshela ukuthi yonke into yanikezwa u-anti wakho. Yeah. Le nkulumo inenhlabathi eningi. Nenhlabathi ngaphela. Yena ubaba washo wathi konke unikezwe u-anti kodwa u-anti ukhona amnikeza khona. Akashongo kodwa ubaba ukuthi mhlambe okunye mhlambe emabhizinisini ikhona imali mhlambe njengokuthi into zama-cash up kanje mhlambe inikezwe yena kanjani konke bekuya ku-anti. Yakuphatha kanjani leyo nto mfana wami? Ayangiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba ubaba ubesondelene kakhulu nomkhulu. Yeah. Kodwa kuthe sekuthula umkhulu izinto zashintsha umkhulu kodwa wenza ighost ngoba phela kusho ukuthi zashintshiswa ukuthi umkhulu ubhaleni. Ya uyena umkhulu nami ngithi uzobhalansisa Kwangabhalansi kwenzakalani yakudina leyo nto. Yabo nje Cha ubaba wakhe ongazange amtshele kahle Njabulo story kahle ngoba phela ubaba wakho Njabulo naye wayishiyeka ubaba kwawukuthi akakwazi ukuphatha ngendlela efanele. Yabona manje nami sengiyathi njengoba esephuza ubaba uyena ungenza isili odlala ngami noma okay anti odlala ngami angisakhona futhi nami ekugcineni futhi ngiyangena phakathi kuyona lento le yabo manje ngathi sekuyimina kuthiwa imina engivisa ibhizinisi lasekhaya mina mhlambe engithatha imali hayi Njabulo ubaba ukhona omncane engakhuluma naye uSipha ngoba kade sesho anti ukuthi khona umngane wami wakwafika kuyena
nokuthumela abantu Siphamandla ukuthi uSiphamandla wangitshela ukuthi kwathunyelwa abantu ukuthi bafike bezongibulala kwasho ukuthi ngangingekho-ke. Ubaba bakho Njabula? Ubaba wami ubaba sewavele waba into yatshwala yabona isho baba sewaba into yatshwala angimazi namanje ukuthi ukephi. Okay Njabulo, yeah. ngendlela engikubuka ngayo ngibona ngathi umuntu omthandayo ubaba kakhulu. Yes. And lento ik-affectile ukuthi izinto engahlangani ngendlela ocabanga ukuthi lapho ubaba ezinye izinto zobe zakhe bese banaye yabo avuke njengendoda. Yeah. So uma ucabanga yonke lento oyizwayo imizwa yakho onayo manje ingakwenza yini ukuthi ube nesandla ekuthenini izinto ibhimbe lapha ekhaya, not really ukuthi uzenza intentionally but sometimes inhliziyo nanjabulo mina ngichazela iyakwenza ukuthi uthathe izinqumo kodwa engaphusile yabo. Yebo kungangenza kakhulu futhi kungangenza ngoba ubaba masephela nje phambi kwami phela ngazigcine sengizwa sekuthiwa usebulewa abantu kanjani. Sure. Ngenxa yayo lento le kanti futhi naye ku-anti mina mengithi ngiyakhuluma ngazi noma mhlawumbe noma ngoba ngiyingane uvela ngithatha ngibhekisele. Okay kuyiqiniso kusho ukuthi lokho kusho ba-anti. Ya khona okunye kuyiqiniso kodwa lokho ukuthi kwathumele abantu ukuthi bezobulala kanjani ayikho angikwazi kodwa lokho kokuphela kwama-taxi lokho kuphela kwama-taxi lokhu imali lezi ezincanyana bona labo 500 labo phela vele zonke lezo imali angithi zisayivisa ama-tax uma uthatha zona ubulala ama-tax ukuthi iy'moto ngempela zizokwazi kanjani ukuthi operate. yeah. So wena uyavuma ukuthi ube nesandla ngenxa yokuthi unewinji no-anti ukuthi ucabanga ukuthi wathatha over zonke izinto kufanele nikeze baba wakho. Ya ngeke ngiphike mina ukuthi ngeke uphike noma unesandla. Angiphiki ukuthi sikhona isandla khona esaba khona kodwa nami isandla sami saba khona sekukhona uqalile ngabona ukuthi sekunezinto ezishintsha ngoba sekulele indodala ekhaya umkhulu ozala yena u-anti benobaba. So ngamela ukuthi u-anti naye angatholi lutho yikho fanele kuphele lokho kodwa siyazi ukuthi-anti ufundile usangaphinda pick up noma kuthiwa ibhizinisi lasekhaya laphela. Ya ngiyakwazi lokho angazi noma mhlawumbe umkhulu ngoba ingakho kenza lokho akwenza ukuthi konke obekukwakhe wanika ingane yakhe yodwa futhi encane washiya le ndala bekhonzeni nawo kakhulu. Njabula, do you know ukuthi umuntu mangabe build up something yakhe uyafuna ukuthi kube ilegacy azosala iqhubeka mayisengasekho? Uma nje mina ngikhona nginamadodana ewu4 kukhona into engiyenzayo ekhaya I know exactly ukuthi leto izoba safe ezandleni kabani. Doesn't matter ukuthi useduze kangakanani nami. Kodwa uma into engiyenzayo ungayikhathalele ungabonakali uba ne-contribution kuyona I will decide otherwise mase decide indaba zama-will and stuff. Why ungafikanga leyo part ukuthi uyibuze ukuthi yini wrong eyenziwa ubaba wakhe aze acabange u-anti wakho njengayona option yokusala nebhizinisi umuntu wesifazane? Ukuthi nami ingakho kuyona-ke lento engixakayo kodwa ubaba nomkhulu babekhonzeni besondelene kakhulu shiya ukuthi ubaba akafundanga. Ngiyakuzwa lokho kusho khona u-anti ufundile kuningi akwaziyo u-business minded ya kodwa ubaba babezwana kakhulu nomkhulu naye umkhulu. Okwangixaka ukuthi umkhulu ngisho into encane nje u-anti ubeyinakela into zesikole enganakile nje indaba zama-taxi o-farming ngathi engayihlanganisi kodwa uthe sethule kwawuyena u-anti osihamba phambili nobaba angazi noma wavele kwangathi noma khona into abamenze yona noma kanjani wavele washintsha waba into utshwala khona ubaba bekuthinta utshwala kodwa hayi ngale ndlela sekuthinta ngayo. Uma khona into enziwe yona ususho lo kanjani mhlambe ngoba phela uyayiphuzela utshwala? Hayi ngeke ngazi kodwa. So wena wadlala yiphi indima ekuthenini kube khona isixakaxaka kule business yasekhaya? Mina indima yami engayidlala ukuthi u-anti wayefuna nami wahlala nathi wasibiza sakhuluma kahle lonke kwangathi into ezwana esiyazwana ngazi noma mhlawumbe ngoba sahleli vele menomndeni vele ngathi ngenikhombisane nonke ukuthi ubakazwani noba onyamakethana. Yeah sure yeah kwangathi into kanjalo nami ngitshele ukuthi kumele ngenze into ekanjani ngibiza abantu ngibabiza abantu
bahola abantu abanye babuye bebona emsebenzini nakhona lapha engadi khona lapha efarming khona babetshontsha mengizwa futhi istory kuthiwa imini engangithi khona lapho laba babetshontsha abatshontsha kanti akuwena babetshontsha khona efarming wena wawenzani nendaba nento abayenza ngoba vele ufuna ukugcwasela u-anti. Is that correct? ya ungasho kanjani Phela Okay. khona into yokuthi umuntu azenze into e-right Makasela kanti into enziwa abantu e-wrong uyamjabulisa because khona umuntu osafarishayo ukorante ukuthi akanaso isandla akanayo umuntu ozomprotect ngoba phela vele uthembe u-anti into anayiyenza ngoba usakuveza kwacaca kaningi ukuthi unesandla uqinisile yonke lento adisoli iyona Ngiyiqiniso. Njengoba ekhuluma nje uyayifila ukuthi iyona ngiyayazi futhi bengiloke nginawo lo amuzwa kodwa ngiwudoubt ngoba ngithi Mumthembe. kodwa manje mayesevuma kanje siyayibona le ya sengiyayibona. so sithini isolution kule nkinga esibhekene nayo because egcineni nomndeni inganabhuti wakho if anything happens to your brother kufanele ukuthi nje lo ubhuti uzobe eyingane yakho Into engizoyenza kodwa nje sithandwa sami ayikho into efanele uyenze vele wena Njabulo silungisa kanjani wena umuntu onewintshi la kahle u-anti akanawintshi mina engingakusho ukuthi ngingazi ukuthi mhlambe mangingaphindwa futhi kuhlale phansi mhlambe ngingazwana noma ngikusathembwana noma sengingaba nakho lokho ukusikombe wena wangenza lokho kodwa mengingahlalwa phansi naye futhi ubaba abe khona ngimazi kodwa ngoba futhi umuntu ubaba obuye ngafuni ukunaka kuhlalwe phansi kukhulunywe ngayo lento le ngoba khona impela angeke Njabula sakhuluma manje mfethu uyazi ngicela ukuthi enze njani bhuti wami because umuntu engimbukayo ulimele wena kodwa ulimazwe yinto eyenziwe umkhulu enomkhulu wayibukela nje besho u-anti ukuthi vele ubaba wakho even if wayenikeza ithuba lokuthi ayenze ngenxa yokuthi ugxila kakhulu ezinkambini lalingelikhulu ibhizinisi kodwa wena ukuthi ungasebenzisani no-anti njengomfana omncane what if u-anti meshona mezobhala wena kube wena ukhave ovusa umndeni noma ungabizwa ngoZulu isibongo sama wakho ngoba phela akashadanga ngithi makho nobaba wakho kodwa still wena owakogcaba awuyibukanga ngalelo lihle angikaze ngayibuka ngalelo lihle ngoba benisho ukuthi ngumuntu obekhonza ubaba kakhulu bengimkhonzile ubaba nami ngoba futhi bengikhonzile kakhulu iqiniso ukuthi baba if is not capable asikwazi ukushintsha ukuthi sinikeze umuntu esimbonayo ukuthi is not capable but wena mongase uhambe isebenzisane no-anti nilungise lenkinga mhlawumbe wena ungaveza okungcono kunalokho kwababa usale nefa lasekhaya if inkinga inefa kodwa ukuvusa umuzi I think ikona okubaluleke kakhulu mina baba ngoba manje ngiyabona ukuthi ayingempela because ibhizinisi lasekhaya phela elasekhaya at the end of the day nami ngiyasho ukuthi ngiyavuma sikhona ngimini isandla shuthi nami kumele ngihoxise kulokho engikwenzayo lokho kuphela akuyeke ukuhoxisa ukuyeka vele yeke straight uhoxisa like ukwehlisa ungahoxisi yeka ngiyabona nami sikhona engekho right uyayeka nje Njabulo okugcina nje mfethu kakhulu ya okugcina njengoba uyinsizwa nefala wazi ukuthi awuyilweli into zanye indoda ulwela izinto ezenziwe wuwe eqalwe nguwe uma ufuna ukulwa kahle qala into zakho so that nesizukulwane sakho sizoba proud ngawe awucabanga soba nabazukulu baze ke stay yakho ntwana ulwana no-anti ngoba ngifa kamkhulu ongelona lakho zama into zakho ulwela into zakho ukuze nesizukulwane sakho soba proud ngawe ukuthi lento oyilwelayo ezakho bam ilapho nje la mngani zakwethu asivale uzizwa kanjani anti usutholile iclosure Ya sengine-relief nyana sengizokwazi nokulala uzokwazi kodwa umxolelo uNjabulo mengashintsha because ngicabanga ukuthi uyabadinga ocwepheshe mhlawumbe mebuya kocwepheshe ngabuyise umuntu ohluhlukile ngingamxolela kodwa nje ukumthemba out nje kwami-family business awukodwa out nje ayikho into engakayithole kodwa nje u-out nje nobaba wakhe awusafuni nombono wakhe kodwa ngabe khona abakudingayo ngizoba nesandla ngibasize Anza kwethu ukubalekile ifamily
ihamba ihlangane, ifamily ihamba idingane. Njengoba anti esho mhlawumbe naye lokhu ukhuluma kuzohamba kushintsha. Sadiniwe. You never know. For now, Makasana. Sibonge kakhulu bafethu for watching this episode till the end. Thank you so much for continuing ukubukela iBlack Life TV. Thina mina nomyeni wami sesihamba bafethu. Siphinde sibonane next episode, mesiphinde sihlangana futhi. Okwamanje, bye. It's the Black Life TV.